Ziyawushaya emandaba ziyawushaya kwaguqa. Inkosi yomaskandi yothatha umakoti undlunkulu umakoti wayo wokuqala ngqa. Asimileko siyaqhubeka siwukhuzane siqale nje lento yokuthatha omakoti siyabaqoqa manje omakoti bethu. Ngicela ke ukuthi wena Ntuntsula ngo-2023 ngoDisemba njengoba wangi-inboxa nje la ku-TikTok wangisendela imessage ngayi-screenshot ngayibeka lowo message mawukuphika lokho ngizoyilanda wangi-inboxa la wena dunudunu wathi ngihlalaphi ngingakusendela yini location khona uzongilethela ukhisimusi. That was December 2023. Lalela ke ndoda yamadoda ziyawushaya lapha emandaba kwesikagawuzi ukhuzani uthatha umakoti wakhe wokuqala. Ake sihlangane khona ke ndoda ngiyobe ngikhona ke la nabo bonke laba abahlezi bengibuza ukuthi ngiyaya yini emcimbini njani njani bafuna sihlangane ke sihlubane ngenqindi. Ngizobe ngikhona ke la kulo mcimbi wethu wakwaGuqa inkosi yethu izo izo izolokhuza inkosi yethu izobe yamukela udwendwe la kwaMpungose ngiyobe ngikhona. Uphakela umthakathi wathi la siyohlangana khona ngeke kumile tshani. Wephakela umthakathi mfoka Ndabandaba ngiyobe ngikhona la kwaGuqa. Phela kuyobe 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 kushada inkosi la. Thina singomakhanya siyobe sikhona la. Ya yobe kushada inkosi phela lana. Yabona kuyo yonke imicimbi engingakaze ngiyihambe lona ke ngeke ngingawuhambi lo. Lo ngeke ngingawuhambi. Umcimbi wokugcina ngci lona yabona bengingeyihambe yonke njengoba vele ngingayihamba kodwa lo ngiyowuhamba lo. Owakithi lo mcimbi lo kwaGuqa. Ya kushada inkosi yomaskandi. Fokandabandaba ngiyobe ngikhona ke la nsizwa ngiyobe ngikhona ngiyobe ngihamba nezinsizwa zakithi embumbulu. Ngiyobe ngihamba nezinsizwa zakithi embumbulu. Iphi lensizwa le yalapha yakwaMhlongo eyathi yangifuna? Ngiyobe ngikhona la kwaGuqa. La kwaGuqa ngiyobe ngikhona. Lensizwa le yalapha kwaMhlongo yathi yangifuna. Siyohlangana khona la kwaGuqa ngiyobe ngikhona. Usenze wekhuzani uwenze umgangela ube sendaweni evulekile. Ngoba ngifuna labantu bathole nentuba yokubaleka mase ngibajaha ngesikhwili laphana. Oqala nje engiyomjaha ngesikhwili uphakela umthakathi. Untuntsula vele ngiyohlangana naye ngendlela ngoba ngeke angene emagcekeni. Uyobe ngilinde ngenhla komuzi uNtuntsula. Kodwa lensizwa yakaMhlongo lapha ya olundi yiyo ke le engifuna ngempela ngesikhwili uyabona. So ngicela bonke nje abantu abahlezi bethi bangihalela ngequpha siyohlangana lapha kwaKhuzane. Ngifuna niwagwinya amazweni bafana bami. Ngifuna niwagwinya amazwi. UKhuzane wamukela udwendwe lapha yana uhambisa udwendwe noma liyamukelwa noma liyahambiswa ngazi nibiza kanjani. Kodwa udwendwe lendlamlenze siyobe sikhona singomakhanya sithi siyobe sikhona lapho siyobe sigqishile. Ningaphaphike nithi niza ngoshunwe volovolo. Ningaphaphi ngoba niyolandwa ngehesi. Ya niyolandwa ngehesi manithi niza ngoshunwe volovolo. Nize ningalinge niphaphe. Ngcono maniza ngoshunwe esikhwili bafana bami. Shunwe esikhwili uyona oyonisebenzela ngoba wevolovolo niyolandwa ngamahesi nina. Niyolandwa ucebo lethu nina. Uma niphapha nithi ningizela ngoshuni wevolovolo. Nezinsizwa engiyobe ngihamba nazo sitrainiwe kulento. Dala sishaya lento simkantshubovu. Ngingezi nje ngaloshuni loyo. Ya. Hayi lo wesikhwili hayi niyobe nivulelekile ke kuwo. Nize ngalo wesikhwili bafana. Kodwa ngiyanitshela ningezi ningachathile. Ningezi nje ningachathile laphana. Ngoba ngibeka umvimbo odwa indoda iquleka phansi ikhihliza amagwebu. So ungalingi uzobhekana nami emgangeleni ungachathile. Uwumfana. Yeah. And then wena welile mchunu siyohlangana khona laphana wena njengemama lami siyohlangana khona lapha ningalwi ke nino alabaster uba ucije impizwane ningalwi welile mchunu no alabaster please ningangibangi nilonilwa laphana ilona lo ngiyomnika ithuba lakhe uyabona ilona lo ngiyomnika ithuba lakhe nginipheqa nje uyabona wena welile mchunu ngiyazi uyigongo wena unenkani wena please ungalwi nesibutubutu lesi sakazwane uAlabaster ngiyonika umuntu nomuntu yobe nethuba lakhe engiyompheqa ngalo ya bengithi nje anginitshele lokho nje bakwethu ngini update ukuthi iqhawe leli leli kuyobe kuwudwendwe lalo lapha eMandaba siyobe sikhona singomakhanya uma ningakukholwa lokho engikushoyo ake ake sihlangane khona laphana nibone ukuthi ngiyobe ngingekhona bekuyiloko nje bekuthi angini-adapt angini-update ngako gedeke zinja Mthandeni mfoka Manqele ngiyaxolisa mfowethu ngayo yonke indlela ngiyaxolisa eh, SK mfowethu cela ungixolele esayidini lami ngifisa ukuthi nalamagama ukuthi untuntsula udunudunu usikhova esayidini lami ngiyafisa ukuthi engathi nje ngingawakhohlwa aphume olimini lami ngalakho leli nawe ozibiza ngalo ukuthi umthandeni SK Manqele nje bakwethu ngicela ukuphuma nje kulezi kulezi kule politiki kaMaskandi ngiyaphuma nje for good bakwethu angisho ukuthi uMaskandi angisawuthandi uMaskandi ngizalelwe kuwo ngakhuliswa ngawo ngeke ngingawuthandi uMaskandi uMaskandi uyimi nami nguMaskandi iyodwa into ebeyingeyimi ilento yoqhawe lami ukuthi kuthiwe iqhawe lami ukhuzani cha bakwethu kulokho ngiyaphuma ngiyashenxa khuzani mfowethu awuselona iqhawe lami usuwumculi nje kamaskandi eh, ofana nabanye abaculi ayikaze-ke isisebenzele lento yokuthi sibe eh, eh, nabalandeli sibe ngabalandeli benu yabona nje baculi bamaskandi ayikaze ngempela thina njengabathandi bomculo ayikaze isisebenzele lento yokuthi nibe amaqhawethu ayikaze isisize ndawo ngoba ngisho silambile eziswini anikaze nithumele ngisho i-1 rand uyabona lento nje yokuthi nibe amaqhawe ethu ayikaze isisebenzele futhi kunalokho isehlisa ithunzi iyasibeka impilo zethu eyingozini iyasibulalisa nje iyasibulalisa sezalala insizwa kade zazifa insizwa ngenxa yokuthi ningamaqhawe azo lento nje yokuthi eh, eh, insizwa zingoqhawe lami zifile insizwa zibulaliswa ilento yokuba ama fans enu baculi ingakho ke ngithi mina makhanya angiseyena angiseyona ifeni yomculi sengiyifeni yomculo angisalandeli umculi sengilandela umculo angisathandi umculi sengithanda umculo kusukela namhlanje mhla ka-12 December 2024 akekho umculi engisazomlwela izimpi zakhe akekho noyedwa umculi engisazomlwela izimpi zakhe sengizolwa izimpi zami kuphela manje naba ngifuna ngevolovolo kumele bangithole ngizimele ngiwuMax Makhanya onga onga ongasupporti angisafuni ukufela mina enye into ngifuna ukuyifela mina uma ngisinda kube ukuthi ngizisindise mina.